Ngamandla basiphe wona. Sisuka la sesiyofika eKhenani. Noma sesisuka eKhenani. Sesesofika la ekhaya. Futhi ngibonge-ke nemvula bebesiphilisa ngayo endleleni. Sihambe ngendlela yokuthi engathi sizwanga ukuthi sihambile. Azange siphumule kwaswela ukuphumula. Ngiyishilo nje. Kuyabhubela. Ngendlela engiphatheke ngayo mina namhlanje. Awukho nje ngokucabangayo, ngicabanga ukuthi kuyageza ukuthi kulala kancane. Yazi yolalelani? Ngenze ukuthi ubaba bukhulu umkhulu ilanga umkhunyazi nje bakuthi bona bakhona ngoba ngeke bafike bangiphe inhlanhla ngibhekile kufanele ngiyolala ngifuna inhlanhla. Amen. Amen. Ngifisela ke nani nonke maNazaretha ukuthi ngathi lo msebenzi enibenzele wona banganikhumbula. Ngicela nje yini ngiyafisa ukuthi lo nyaka nje uqalile kube unyaka wokuphumelela kumaNazaretha asebuhlungu. Bese nje uNkulunkulu ke labo uNkulunkulu kade ekhuluma ngakho. Baqeda ububa. Konke bechitha kwegazi engenamsebenzi. Abantu baye ukubulalana. Kuyo yonke indawo nje. Abantu baye ukubulala. Abantu bahloniphane. Ngicela ke ukuthi konke okuhle enikufisayo nenikuthandayo oShembe wanimukelise. Nkosi ibusise. Nkosi ibusise. Nkosi ibusise.